Ngomsombuluko womhlaziyishumi nantathu kuNcwaba, izisebenzi ezingamakhulu amathathu zaqala zamashela edolobheni laseMarikana zanqamula ujantshi zibheke emgodini waseKharim. Amaphoyisa aliphazamisa leli qulu. Umkhuzi wamaphoyisa ngaleso sikhathi kwabe kunguKapteni uWilliam Mpembe wazama ukuxoxisana nezisebenzi zasemayini ezazidelekile ukuba zibeke phansi izikhali. Izisebenzi zenqaba zacela amaphoyisa ukuba aziphelezele ziye entabeni eseduzane ukuze ziqhubeke nombhikisho wazo. Amaphoyisa avuma ukuphelezela izisebenzi kodwa ayengazi ukuthi ayeholelwa ophathe. Kwalimala iphoyisa elilodwa. Amaphoyisa amabili kungu-warrant officer Tsietsi Monene kanye noSilo Lapako bagenxwa babulalwa. Ababhikisha abathathu balimala ngesikhathi amaphoyisa ephindisela. UMpembe kanye nasolwa nabo kuzofanele baphendule ngokushona kwezisebenzi ezintathu kanye namaphoyisa amabili ngalolu suku. That means that they must always stand back and see, is there another way of engaging with hostile people or crowds other than using rubber bullets and tear gas? Negotiations, talking to people, communicating clearly, trying to understand how they can assist people. Emva kwalokho kwasungulwa ikhomishana eyabe iholwa ijaji selathatha umhlalaphansi uIan Falam ukubheka indluzula yamaphoyisa kanye nezigameko eziholele esibhicongweni saseMarikana. The issue of demilitarization is a complex one because all police agencies around the world are militarized to some extent. There has to be a clear line of command. Kulesi simo ke amaphoyisa asuke ebhekele ukuthi adambise isimo ngale kokusebenzisa indluzula. It is the legal responsibility of the South African Police Service to plan each operation in such a way that they minimize the need for use of force and that they de-escalate or prevent any violence from breaking out so that not only are members of the public safe, but so are police officers themselves. But it is also a mixed bag. We do have too many incidents where police officers are using excessive force, shooting tear gas, thunder flashes, rubber bullets at people indiscriminately, which undermines police-community relations. Ukushona kwamaphoyisa amabili onogada ababili baseLonmin kanye nezisebenzi eziyisithupha zasemayini kwaholela ekutheni kuqhubeke ukuphalala kwegazi nokwaholela ekushoneni kwezisebenzi zasemayini ezingamashumi amathathu nane mhlaziyishumi nesithupha kuNcwaba ngo-2012.